Sanibonani sinibingelele uDr Fohla okhulumayo kwinombolo ka076 026 5726 esigodlweni esikhulu eJozeni kwaMhlabelingana. Asithwaleni madoda. Sibuka isimo somuntu ovalekelwa izinto zakhe, uguqukelwa abantu aphila nabo, emsebenzini bayamvukela, amacala ayamvukela ayamlandela, yonke into yakhe iphambene. Okay, kwenzakalani la? Lo muntu kusanokwenzeka bamshaye ngesichitho, bahamba bamvala, kungabe kukhona loyo othile alwisana naye noma abasembangweni othile naye ngezinto ezithinta umsebenzi. Kugcine lokho mangabe bakuloyile impawu zakho sezikwenza kwawena uqobo, uzizwe ungathanda ukuhlala endaweni enabantu, uzizwe umuntu ocikekayo ungathi ngabe uyasuka endaweni enabantu kube ngathi uzihlalela wedwana, kanti sekunalento ekusebenzako eyisilwane ekwakhayo manje ukuthi ube umuntu oba nenhliziyo encane ekubeni ungadalelanga ukuthi ube kanjalo. Ikanjani ke lento? Seyifuna ukuthi lapho uthole indlela yokuthi usizakale. Iphakamele leyo nto kube khona izinto oyitholako oyisebenzisako ezizokhona ukukusiza, ngoba njengamanje wena sowenganyo isilwane, bahambe bakwembathisa isilwane ngesimo sokuthi bafuna ukuthi uzonde wonke umuntu. Ekugcineni kwakhona ugcine sowunyanyiswa ngisho abantu abakuphethe noma okuyibona abakunikeza i-order emsebenzini ukuthi namuhla wenza lokhu, kusasa wenza lokhu. Ugcine wena uzizwe sowucikeka nje, lawo bantu sebakunyanyisa kwabona bakubangela isidina, kanti into nawe okhandiwe yona, akusiyo into ozenzayo noma uyikhethelayo ukuthi ube yiyona. Njengamanje kuzofuna ukuthi uhambe lento ufike ukuqala uyibuke, uyihlole ukuthi iyavela yini, ukhona nokwazi ukuyibamba. Ngalesikhathi ayibamba ebese ubuka indlela yokuthi uzoyilungisa kanjani bese uyivala lento, ngoba ekugcineni kwakhona kuyafuna ukuthi umthole nomenzi wayo oyenzile lento, ngoba ngalesikhathi umuntu akuvala noma akufaka isichitho noma ayokubopha ethuneni, lo muntu loyo automatically inhlanhla yakho yemali sekayibulele. Into ohamba nayo emzimbeni, ngoba umuntu nomuntu unento zakho bahamba nazo emzimbeni, okuzidalo ezimengamile, ithunywa zikamoya ahamba nazo emzimbeni, ezikhulumayo kuye ngaphakathi. Umuntu nomuntu unento yakhe ekhuluma naye, emiyalako, emtshela ukuthi angakwenza lokho, angakwenzi lokho, angakwenza lokho, angakwenzi. So ngalesikhathi seziningi lezi zinto oshawa ngazo, isihamba yonke leyo nto manje iyaphazamiseka. Bukade uvamise ukubona emaphusheni noma kunezinto oboniswa zona, akusenzeki ke manje. Sekufunakalani? Usuyalidinga usizo, ukuhlanjululwa. Ngaba ukuthi bayokuhlambulula ngomfula, ngaba ukuthi bayokulahla isilwane, ngaba ukuthi bayokugquma, bayageza, basusa yonke leyo nto, bese ekugcineni kwakhona seyiyavalwa, sekuvuswa manje inhlanhla yakho leyo kuyiyona owazalwa nayo, ezokhona ukuthi iphile kuwe, iphakamise izinto zakho, kungakathintwa izinto zeyigubhu nane izinto ezijulile, kodwa kusakhulunywa nje ngento elight yokugeza kuvuleke izinto zakho. Bafowethu, ngiyabonga ithuba, sizophinde sibonane futhi ngokuzayo. Abangidingayo bangithola kwinombolo ka076 026 5726. Mawufuna ama direction ezekhaya 0648473110. Iyona namba esebenzayo leyo, uzongithola kuyona.